Ngithanda ukubingelela bonke abantwana bakaNkulunkulu namhlanje ngeSabatha engicabanga ukuthi umhla ka-18 kuSeptember. Isifundo sethu sikhuluma ngomprofethi ongenakuphumula uJona, indoda ebalekela uNkulunkulu, indoda ecasukayo uma uNkulunkulu ethuma eNinive. Iyabaleka izama ukucasha iThashishi, uyayithatha ukuthi uJehova inikeza ukuphumula iy'nsuku ey'ntathu esiswini senhlanzi. Iyashumela-ke, baguquka abantu bonke, kuyazilwa, bayakhala phambi kaJehova, bavuma izono zabo. Uyacasuka kakhulu, sola uNkulunkulu ngokuba nomusa kulaba bantu. Ake siboneke ukuthi isithini isifundo sethu. Labe ngigoqa nje kafushane, ake siqale ngomkhuleko. Baba wethu olungileyo sezulwini, ngelesi sifundo sethu kuwe, uba usibambe, usiphathe wena, mina ngibe ithuluzi nje lakho, bese uthi labo esifunela kubona senze umahluko ngoJesu ngiyakhuleka manje naphakade, amen. Sikhuluma-ke ngesifundo njengoba sengisethulile bazalwane. Indimana yethu cabanga ukuthi uJona 4 ivesi ka-11 la sithola khona ukuthi uJehova ubuza umbuzo kuJona ukuthi beke ngibahawukela ababantu baseNiniva umuzi omkhulu ongaphezulu ka-120,000 wabantu abangazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Okungukuthi-ke lapha kuthiwa abahlukanisi isandla sokudla nesokunxele. Yileyo nto ayishoyo uNkulunkulu la ngalaba bantu laba akhuluma ngabo. Athi futhi banemfuyo eningi, ngamanye amagama ukubhujiswa kwabo kwakusho nemfuyo yabo nayo iyabhubha, kodwa ngokusindiswa kwabo nemfuyo yabo iyasinda nowanda. Uma sebeyisola kusukela enkosini yakhona, kuvala yonke into ukuthi akungabi khonto edlayo. Ney'nkomo ziyavalelwa, amankonyane awanceli onina, nezingane impela ey'ncane. Ukuzela-ke bakithi okunje, noma ngathi kuthanda uba nesihlukanyana kwabancane abangazi nokuthi kwenzakalani, ney'lwane ey'ngazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa inhloso nqangi nje ukubonisa ukuyisola okukhulu ukuthi baya ezaleni, bayithela ngemilotha, ukubonisa ukuthi bayalibona iphutha lokuthi kade beyidlwangudlwangu, benodlame, bayiphuma yonke lento ney'thombe bayilahla, bazokhonza uNkulunkulu uJona amshumayelile. Yilokho kubalulekile sikufunayo lapha-ke namhlanje. Into esiyitholayo nje ukuthi le ndaba kaJona ngenye indaba ezimnandi kakhulu eBhayibhelini noma ezibhalweni. Indaba-ke sengishiyo ukuthi kaJona lapha sibona nje umprofethi oyena phela obizwe uNkulunkulu, kodwa simbona enzani lo mbuzo-ke? Simbona ebaleka kubizo likaNkulunkulu uJona. Simbona uJona ezama ukuba angabi sesimeni sokuhlonipha uNkulunkulu, kodwa akubalekele lokho. And simbona futhi ekhononda emveni kokuba uNkulunkulu ngokufakazi bakhe uJona esehlenge ukuba bangabhujiswa laba bantu abekumele babhubhe vele kuba azangashumayele uJona kubona. Umzekelo-ke siwutholayo la, umuntu ongenakho ukuphumula, umuntu ongenakho ukuphumula. Ngize ngihleke-ke ngoba esingisi urest, ukuphumula, lokhu ukuphumula, uba ne-rest nokuba ne-peace, ukuphumula kwakhona-ke futhi. And then-ke la i-point esiyitholayo simbona ememeza noma ekhala kuJona 4 verse 3 uthi, ngakho-ke Nkulunkulu, ngicela ukuthatha ukuphila kwami, kungcono ukuba ngife kunokuphila. Amazwi atshengisa ukuba sesimeni sokulahlekelwa ithemba komprofethi ongazi ucasulwa yini, ngoba phela i-success yayenzekile emsebenzini uNkulunkulu ayemthumele wona. Lapha-ke sibona-ke naye uJesu uma ekhuluma ngendaba kaJona, ukhuluma ngokuthi-ke abantu baseNiniva bayovuka ekwahlulelweni, balahle lesi sizukulwane sakhe ayephila naso uJesu Kristu, ngoba bona baphenduka uJona uma eshumayela. Athi kuJesu kodwa omkhulu kunoJona ulapha.
kuMateyu sahluko 12 verse 41. Ngakho-ke ngempela uJesu mkhulu kunoJona, uma kungenjalo kube ngeke abe ngumsindisi wethu. Nayo-ke indaba sesibuka isigaba sokuqala la uJona simthola khona ebaleka. Ngendlela amangalisayo uJona ubonakala engophumelelayo emsebenzini awenzayo, kodwa futhi ngesikhathi esifanayo simbona engakuthandi lokhu okumele akwenze. Simbona uJona ebalekela ukubizwa uNkulunkulu, zama ukuba akuphazamisele ngendlela enkulu. Lokho-ke uNkulunkulu ubeka ijoka emahlombe akhe ukuba-ke uJona lijoka alithwale, and leli joka leli alinzima, ngoba naku uJesu Kristu esho njalo ukuthi elami ijoka alinzima, Matthew 11 verse 30. uJona-ke simthola-ke enza isinqumo sokufuna ukuthola ukuthula, kodwa lokhu kufuna ngendlela ebalekayo, eyalapho uJehova uNkulunkulu engamthumanga khona endaweni yaseThashishi. uJona simbona esezogwinywa inhlanzi kuJona 1. Uma imgwinya inhlanzi uJona, licebo lakhe lokubaleka zange liphumelele. Ngamanye amagama, uJona simthola njengoba seshilo bebaleka indlela engayi lapho ebizelwe khona, kodwa kunalokho-ke uNkulunkulu nabaprofethi bakhe beBhayibheli ababiziweyo bayizinceku okumele zenze umsebenzi ababizele wona. Ngakho-ke uNkulunkulu siyambonga ngokuthi mayisebizile ubizile, nobalekayo imbala uyagcina ezile enza lokho uNkulunkulu ambizele khona. Ngendlela emangalisayo-ke lapha-ke kuyajabulisa futhi ukuthi okokuqala uJona ubonakala-ke ekhulumela-ke uNkulunkulu kuMakhosi 2:14 verse 25. Kule ndawana uJona mekhuluma ubonakala ezokwenza lokho uNkulunkulu amcela ukuthi akwenze, kodwa lesikhathi futhi akenzi ngesikhathi athunywe ngaso. Ngibeka lamasu kanjalo. Umlando-ke esuthola laphana-ke ecwaningeni ngokwe-archaeology, ama-documents akhona akhuluma ngalelizwe laseSiriya, la sibona khona ukuthi kwabe kuhlala abantu basempumalanga, abantu base-east, ngesikhathi seminyaka kuleminyaka ka-8th century, lapho sibona khona uJona-ke engumfundisi noma-ke umpristi, umuntu kaNkulunkulu owumprofethi kwa-Israyeli. Sibona-ke futhi uJona iminyaka eyisikhombisa, inkosi uSenakheribhu simthola ehlasela uJuda, and then nabo baseSamariya babonakala sebewa ngesikhathi senkosi uHezekiya yabe ihlanganise nabanye ababengahambisani nabase-Asiriya amandla. Kodwa nje okukhulu kakhulu la esikutholayo ukuthi labantu base-Asiriya iBhayibheli lisinikeza lapha kuMakhosi 2:18 no-Isaiah 36 ukuthi ngokomlando ama-Assyrians kunezincwadi esikhuluma lokho ngawo. And then-ke sithola-ke ukukhulula kaSenakheribhu kwisigodlo saseNiniva, lapho sithola khona futhi ukuthi waba ngowisa indawo kuthiwa yiseLakhishi, okusemqoka kakhulu ukuthi wayezungezwe indonga eqinile ezabe zakhele umuzi wakhe ngesikhathi sikaHezekiya. Kwakunombhalo-ke uSenakheribhu ayenawo lapho ayeclaima khona ukuthi kuthiwa ngiyifundekele, Sennacherib claimed to have taken more than 200,000 prisoners from 46 cities that had claimed to have destroyed. So ilokho-ke akubonakala eqhosha ngakho ukuthi yena nje uneyiboshwa ezingaphezu kwama200 ayithathe emazweni ahlukeneyo awu-46 anendonga eqinile. Kodwa konke lokhu abase-Asiriya babonakala besesimeni esinjengaleso ukuthi babeziboshwa njengoba sesichazeleke lapha ngasenhla. Kodwa-ke sibona uHezekiya ephuma ephila ekufumana ukuphumula osongweni olabe lwenziwe kuye ngendlela lwenziwe ngayo inkosi uSenakheribhu.
asishiyeke lela mhlambe ingumlando nje esingabuka kuwona ukuthi uJona obalekayo akazange aphumelele uNkulunkulu esetshengisela ngaphambili noma ngasemuva kwakhe ukuthi nabantwana bakhe ngeke baphumelele uNkulunkulu yabanqobela abantwana bakhe. Lapha-ke kuthiwa kubaleka kuNkulunkulu. Yebo, uJona ubonakala ebaleka phambi kaNkulunkulu. Ebaleka phambi kaNkulunkulu uJona nje isifundo sisifundayo la esokuthi wenza iphutha elikhulu uJona, kodwa sibona umusa kaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha alenza uJona, umusa kaNkulunkulu wenela ukuthi uJona angabhutshiswa kodwa ezele umusa abesethunywa egcineni lapho vele uNkulunkulu. Lapha sibona-ke umprofethi othukuthele ongenakho ukuphumula noma isisebenzi sevangeli, an angry restless missionary. Uchapter 3 ukhulume ngalo ndaba, kodwa-ke ekugcineni kwakhe masibheka-ke kuchapter 4:1 kuya ku-11 umbuzo uthi yini ingxaki kaJona. Ingxaki kaJona ngempela ukuthi abantu basindiswa ngenxa yokuthi useshumayelile nokuthi uNkulunkulu unomusa kubantu, uyabahlenga. Leyo nto iyinkinga uJona angayizwisisi futhi angayiboni. Sifunda sifundo sinike kulesi similo esinephutha noma esingaqondile sikaJona. Isifundo sisifundayo ukuthi uJona wenza okungahambisani nomuntu ongumprofethi, nomuntu oyimissionary. Imissionary ifuna kubona ama-converts beguquka abantu. Injabulo yayo leyo, intokozo yayo leyo kubona abantu abaguqukayo, kodwa uJona kutshengisa ukuthi maguquka abantu yena uyacasuka, uyathukuthela. Usahluko sesineke uqala ngoJona ebonakala ethuthelela uNkulunkulu ngenxa yomsebenzi amthume wona ukuthi akaye kubantu, futhi lo msebenzi uba impumelelo. Lona uJona asethe wawenza uqeda. Sola futhi ukuthi uJona uthatha isikhathi, uyakhuluma futhi uyacabanga njengomprofethi ukuthi yini angayenza. Ubona ukuthi ecabangiswa kwengane encane yona vele iyinikine nje ngenxa yentukuthelo. uJona simbona etshengisa ukuthi elandela uNkulunkulu ngeqiniso, kusho ukuthi uNkulunkulu nguye osuke ezokukhulisa akunqobise ukwenza lokho afuna ukuthi ukwenze. And then siyathola futhi ukuthi uma uJona ebona ukuthi uNkulunkulu inhloso yakhe ukubagcina laba bantu nalomuzi, kungenandaba kade bebuthatha kangakanani, baguqukile ngamasaka nangemlotha, and ngenxa lokho kuba khona intokozo emangalisayo. uNkulunkulu ngomusa wakhe oyisimangaliso uyavuma kuba ingqondo zabantu ebeyihleli kulokho okungcola ziguqukele kuye, bakwazi benze okufanele. uJona ubonakala eseyiphatha umprofethi wamanga ngamanye amazwi, ubonakala enomona, ecasuka ukuthi abantu abalahliweyo abasezulahlwa ngoba uNkulunkulu ebahlonipha laba bantu nanxa besemzini ongcolile. Ellen G. White, Prophets and Kings, page 271. uNkulunkulu isineke sakhe ngomprofethi wakhe siyamangalisa. Bonakala uNkulunkulu enenhloso ngokusebenzisa uJona noma uJona ebaleka. uNkulunkulu uvusa isivunguvungu kanye nenhlanzi ukuba kusize lo mprofethi obalekayo abuyele endaweni yakhe efanele. And then siyathola futhi ukuthi uJona wenza ongahambisani nesizathu uNkulunkulu abembekele sona kanye nengqondo nje esimumqondo, attitude uNkulunkulu abenayo ngaye. Okuhle ukuthi uNkulunkulu utshengisa lokho akutshengisayo kokuwuthando nomusa kuyena. Umbuzo ukuthi ngakube intuthelo kaJona beyifanelekile yini na? uJona 4:4. I-answer nje sobathi hayi, bekungafanele uJona wenze into engafanele. Lapha nakuLuka sahluko 9:51-56 sibona izizwe zikaZebedewu, uJakobe noJohane bekhuluma amagama anzima kuJesu. Uma uJesu ecasula ngabantu abathile abamphatha kabi, noma abantu abathile bephatha kabi uJesu esecasula laba babini, bathi ngeke yini siyale umlilo vele ezulwini ubashise na? Ukuthi uJesu enikhulumayo akuyona inkulumo engiyaziyo noma efanelekile. And then-ke sibuka lo mqondo nje ngokufushane ungabi namusa kubantu ababhubhayo kukaJona, kuyinto esibayisimangaliso nje esingayiqondi ukuthi iyini le engaka
against God, and because uNkulunkulu nomusa. Yazi simsola masingawuboni umusa uThixo. Abanye bethu uma ethula sithandaze sesimsole. uJona usola uNkulunkulu ebonisa umusa ezenza izinto ezinkulu. Yinto engabonakali ngempela inomqondo. Lapha ke indibana nje siyijwayele sonke ithi walithanda kangaka izwe uNkulunkulu wonele into lakhe ezele yodwa kuba bonke abakholwa yiyo bangabhubhi babe nokuphila okuphakade kepha. Lo John 3:16. Ngakho kuJona 4:11 lo oyindibana yekhanda la ethi uNkulunkulu bengamelanga yini ngibazi umkhulu nguzwele la khona abantu abangaphi 120,000 labantu laba bahlukanisi sokunxele and then ke banemfuyo eningi. Ithi lapha indaba ebulela kangakanani nijabula kangakanani ke nathi ekugcineni uma ngowethu uNkulunkulu nathi sisindisa na. Bekumele futhi simbuka uNkulunkulu njengoba hlelo inhliziyo zonke nengqondo zonke nezinhloso zonke. Ngame amagama uNkulunkulu yedwa unelungelo lokujaja imotive. Thina abantu we cannot judge motive. Not unless we know it, but ikhatheni masingayazi, how can we judge it? Because God knows it, and so he can judge even the motive. Ngikubambe kahle lapha nje ukuthi singafundani ekutheni kufuneka sibe nozwela nesineke nabanye abantu njengoba uNkulunkulu naye esebonisile ukuthi unjalo. Ngifuna ukuthi unomusa kakhulu uNkulunkulu. Singafunda okuthile ke nathi kuye senze ngendlela yomusa not yolaka kubantu esibashumayezayo. And then ke indlela ezimbili la sithola khona ukuthi uJona yena kokuqala uthatha itrip as a missionary ubheke eTT eNinive, and okwesibili iNinive ithabatha indlela isuka eThixweni iza kuNkulunkulu. That is my understanding of a two-way traffic. Nanokuthi ke the same grace, token of grace esindisa uJona is the same also esindisa abaseNinive. The very same message uJona usomsindisile nabantu abashumayezayo nabo futhi bayabuya bayasindiswa. That is a two-way traffic engiyitholile la. And then ke okunye ngikufumanayo ukuthi lento uJona ayicasukelayo ayimele ngabe uyayicasukela, futhi into enobungozi kakhulu uJona enze kanje njengomprofeti obonisa inkinga lapho uNkulunkulu enza okuhle. Umlayezo wakhe ucacile ngokusheshsha, abantu baguquka. uJona uyimissionary noma isebenzisa evangeli esibuthakathaka indlela emangalisayo kule ndaba kaJona esiyifundayo. Kodwa sibona uNkulunkulu eqhubeka nokuthi amsebenze umprofeti ongavumi uJona owayedinga ukuthi eze umsebenzi kule trip yakhe yaseNiniva. NabaNinivites nawuthatha indlela ayedinga ukuthi eze kuJona esezwe umlayezo uJona awunikeza wona. uJuda isahluko 21 ngimthandile kakhulu uma ethi nje asisigcine othandweni kaNkulunkulu. Kunombuso usenza kanjani ke? Ngeke ngaphendula ukuthi ukumthanda uNkulunkulu ongapheliyo, ukugcina othandweni lwakhe nokuvuma ukuthi uNkulunkulu asifake phansi kwamaphiko akhe kuze kube siyasindiswa ngokuphelele kubeni kwakhe kwesibili. Lento ekuyigcina uthandweni kaNkulunkulu nokuhlala ke sithembekile kuyena uNkulunkulu kuze kube siyafa noma kuze kube ngokwesibili uJesu Kristu. Kafushane incwadi eziTestamente Elisha, incwadi kaJuda yona efushanyana le, kodwa ikhuluma ngokusigcina uthandweni kaNkulunkulu nasemseni wakhe uNkulunkulu silindele uKristu Jesu ozobuya alethe ukuphila okuphakade. Ngakho ke amava ke okaNkulunkulu uthando nomsa wakhe kumuntu siqu sakhe ngamunye kuyisigameko leso esihle kakhulu. Lapha ke umuntu angaqinisekisa ke ukuthi uNkulunkulu kunolakhe uthando kuyena umqobo lwakhe afinyelele kulo kuye. Ngakho ke naye mafinyelele kwabanye ngokuthanda naye akuthandwe uNkulunkulu. And then lamavesi kaJuda ke atshengisa ukuthi khona isihawu sokusindisa nokuhlwitha abanye engathi semlilweni ukuze phela nabathola ukusindiswa. uJuda qala ku verse 23 ukhuluma ke lawo magama ngokufushane ukuthi masibe nozwela, isihawu, compassion, and also sibadonseke abanye
njengesikhuni esiphuma ke eziko. Yilowo mlayezo ke engufumane la. Kunombuzo ke ekugcineni nje othi ke ngasinganani isikhathi esisichithayo sezela abanye abantu kusindiswa kwabo. Abanye bazothi mina ngino 0%. Angihluphe ukufunela abantu abangakazi ukubabazana noNkulunkulu. Athi omunye no 5% wami engiwusebenzayo towards ukushumeza abantu, omunye abe no 15, 20 and so on. How I wish you could have 100% time so engage ekushumeleni ke ivangeli. Nokuthi ke mase sibona abantu bebuya bekholwa, leyo nto kumele sijabulise nokuba sicasule. Yileyo nto nje engiyitholayo la. Sesasivala ke isifundo sethu manje ngamazwi acacileyo ukuthi uNkulunkulu makavusa isibindi kuthina sokuthi uma ekhuluma nathi noma masikhuluma naye uyalalela uNkulunkulu. Yebo, ukuthula kaJehova engasho lutho ukuqeda isibindi kuye. Mhlawumbe nesidingo somkhuleko sikade sisekho ngoba asubona usisiza. Kodwa ngicela ukusho ukuthi noma ethule uNkulunkulu asibe nenkolo kuye nesibindi kuye nesiqiniseko sokuthi useUNkulunkulu. Nami ngishilo namhlanje uNkulunkulu ufisa ukuthula. Ngilinde when you are so silent. But I know ukuthi one time uyokhuluma kuyozwakala ukuthi ukhulumile uNkulunkulu. Sesivala ke nje ke incwadi lena ekuthiwa iPatriarchs and Prophets, ikhasi 266, ikhuluma ngokusobala ukuthi kulo msebenzi anikezwe wona uJona wayenikezwe umsebenzi onzima la wayemthuma uNkulunkulu akwazi ukuthi amqinise njengengcebo yakhe, amnikeze yonke impumelelo angahle amnikeze yona. Ukuba nje umprofeti wayekwazi ukulalela kahle engenambuzo. Lokho ke kwakuyosho ukuthi yena uqobo lakhe uyakwazi ukuhlengeka kulokho kukhononda okuningi nobuhlungu obuningi, athola isibusiso esikhulu kakhulu. Kodwa noma kunjalo ngesikhathi sokulahleka kwakhe uJona akamlahlanga uNkulunkulu uJona. Kunalokho ezilingweni eziqhubekayo nomhlinzeko omangalisayo umprofeti wakwazi isibindi kuNkulunkulu nasekutheni uNkulunkulu unamandla angenamkhawulo okusindisa futhi aphinde avuselele. Leyo ndawana engiyifumane la. Sesigcina ke uthiwa lapha izinkulungwane singafinyelela kuzona ngendlela ezilula nendlela ezithobeke kakhulu. Lapha kuthiwa nomuntu ohlaniphe kakhulu uma ebuka ilokho nganamazwi ethu thina esiphiwe uNkulunkulu lesifazane uba siletha amazwi alula nje othando kaNkulunkulu. Sikhuluma loluthando lolo njengoba kusuke kukhuluma abantu bemvelo kalula ngalokho abakuthandayo. Sengathi inkosi ngasibusisela isifundo sethu, singakhohlwa ke ukuthi indima neyikhanda iyona engiyibona ingqikithi yesifundo sonke. uJona isahluko 4:11. uNkulunkulu makabahawukele bonke abantu, kungasicasuli ukuhawukela kwakhe abantu emzini, emadolobheni, nasemakhaya nasemalokishini aze abasindise. Inkosi sibuseke, singalingisi uJona kodwa sivume njengoba sinesiqubulo lapha eKNFC esithi inspired by Christ I will go. Let us receive inspiration kaNkulunkulu and go. Inkosi sibuseke isifundo sethu manje ngegama lawo siyakhuleka. Baba siyabonga ibalathi sivule isifundo bonke abasifundayo nje isifundo lesi akube khona ngoquko kungabe kufunda kodwa sibona application yaso ngoJesu. Bonke manje bongaphathi siyathandaza. Amen.